ngaba nawe endulo nginawe nalapho khona ngizokuba nawe naphakade ngaba nawe endulo nginawe nalapho khona ngizokuba nawe naphakade ngaba nawe endulo nginawe nalapho khona ngizokuba nawe naphakade Lenkondlo ngibhale iguqa emakhandleleni kungetho usizi. Ukukhala ngasasizi. Ngihlale phansi ngajula. Ngadla amathambo engqondo. Ngathatha ipeni nephepha. Ngaloba lenkondlo. Izipeni beno inkomncane. Melibhala cisha, bhala cisha. Bangagive up ngoba ngenzelanda izikheneza ngaphakathi semadlebeni akhe. Noma inkinga zikufumbethe, zikukhungethe. Zewulisane nokufa. Siyavuma kulinuku. Kodwa mewathatha wena anti. Kebe wena inuku. Ngiyophenduka umthingo bese ngubani. Ngiyakhala ngiyabalisa. Okophuphule nyoni akekho ngangifunza. Bayangiduduza bathi tendanetlo makhothwa ngunina. Yazi ngikhumbula amazwi akho usuthi uma ngihamba namhlanje ngizokushiya wedwa ekufeni kwami. Ongivulela incwadi yesambulo. Umzimba wami okuyibekile induku ebandla ngifuna libuse lami ibandla mangicula nishaya izandla ngingayiqhenyi kepha nibe nokuyikhandla. Angifune edimoni eduze kwelami ithunese noma inhlabathi obisigcwele isifuba. Oseke wangona sengiyamnikela enye ithuba ngoba mase ngihamba ngeke ngisabuye. Inyembezi ikhiphe ngisakhona ngoba mhla ifika leyo mina ngifune umuntu okhala ngifuna wamukele wonke umuntu mhla ngifihlwe ekhaya. Ngoba mhla ifika leyo mina. Noma ngazi kobe kuyinini kodwa kusukela manje sonini nanini uzophuca noma yini nomphefumulo. umkhulu wena anti. Osulele kagoqa nyawo. Hlezi yami hlezi balisa. Angisakuthoni nokulala umcabango yangelisa. Anti engihlangana nabo bangikhuluma. Bangibuka phansi naphezulu. I wish kweliphezulu ngabe kavashelwana. Ngizokutshela ngenkinga ikamhlaba. Ngokwenyama bakususile lo mhlaba. Ngokomoya usakhona. Uyophenduka ithonge lihle engohlabela qede ninganyamalali. Wena okhenza indlela zami engithathayo. Anti ngikhumbula amazwi akho athi ukusuka kwami kulomhlaba kobe kutshengisa ukuba sengiphethile indlela yami ebengihamba ukufakazela ukuba sengiqedile lami ibanga ngakho ke ngicela ungabusakhala. Inyembezi uboyibamba. Ze ungalibiki usizo ungisiza ungayithwesa umzimba bokuzindla ngaphakathi. Ukuhamba kwami kobe ngesona isilingo. Kuzomela wazi ukuthi ukufa emhlabeni kuyimpilo kepha le mhlaba sikubona njengesivivinyo ngaphakathi kwakufika njengesela singakulindele so bekumele impilo yami nginikele kuThixo.
Okunye kumele ukwazi ukuthi sonke la emhlabeni singabokufika futhi singabokuhamba sonke futhi inhlabathi soyimbatha lolu hambo sonke sothabatha esingakwazi ukuthi sohamba sihlomile noma sohamba silambatha. Since yanti wahamba mina ngasala ngaqoma unhlupheko. Singihlanhlathe ngenhliziyo ngise. Ngaphenduka imvi yolahleko. Bangikhipha ngamagama. Bathi impilo yami moshwe ngamafindo namaketangu. Bathi amanzi amnyama kodwa kwami sekufana nodaka. Zeningisize ngingaqiqhathanisi nabamontanga. Sengiphile enye impilo anti. Bathi nisakavukela umcilo wesidwaba. Kodwa ngizobekezela ngoba usakhona wami umdali. Uyangithanda. Nebala sengikhuleke ngaze ngadika ibala. Noma mengiphila kodwa ngomoya mengifile. Ngoba inyembe nephuma ngakhalanga uma ngihlela phansi ngijula. Ngicabanga. Asafiki nokulala. Siyolala kahle phefumulo ngenacala. Banawe